Ake sikhulumele nansi indaba. Esikhathini esiningi siyayikhohlwa, abaningi bayikhuluma badlule. Uma thi uNkulunkulu, ngoba abanye baye bathi hayi, ukulala kuyivelo, kodwa ukuvuka kungumusa kaNkulunkulu. Ngiyayizwa le ndaba, kodwa lalelani ngimtshele bazalwane, nansi isimanga sendaba. UJobe walala ayindoda erich, walala anako konke empilweni yakhe, kodwa ngesikhashana esincane bese kufika abantu abazobika ukuthi awusenawo amakhemela. Abanye bazobika ukuthi phela umndeni wakho noma abantwana bakho akasekho. Ngesikhashana esincane abanye bebazobika ukuthi hhayi, imfuyo yonke seyiphelile, ngoba uNkulunkulu unguNkulunkulu wezimanga. So kumele ujabule uma uvuka uphilile, inyama isahlangene nomzimba. Nkosi yomusa ingusise. Singakangeni ezwini lenkosi, ngizawuqala nje kafushane ke nginikeze nami umfundisi akhuleke. Baba wethu onamandla onke, Mdali wezulu nomhlaba, Mnikazi wey'mpilo zethu, Baba, ezwini lakho sithola ukuthi kwakuthi ngokuphola kwelanga uNkulunkulu ehla vakashela umuntu wakhe u-Adamu ayoxoxa indaba naye. Kubile semini, selipholile ilanga, isikhathi esihle lesi singabantwana bakho namhlanje ntambama uthi ungehla uzokhulumisana nezimpilo zethu, uzilungise, uzenze Nkosi yami ukuba zifanele ukuthi ngesikhathi sonke ungathi usezulwini uthi laba bangabantwana bami, njengoba wenza uSathane ngelinye ilanga ethi ubuya ekuzulazuleni emhlabeni, wambuza ukuthi uyibonile ingxenye yanguJobe, ngoba kuyena wathola ethembekile. Nathi Nkosi yami ngakho namhlanje sisondela phambi kobuso bakho ukuthi siyazendlala khulumisana nezimpilo zethu, usenze Nkosi yami nathi sikulungele ukuthi ungaziqhenya ngathi phambi kwesitha sethu Sathane, yena esaziyo ukuthi ngaso sonke isikhathi uzokweba kweba nezwi lakho ukuthi lingazwakali ezingqondweni zethu. Baba wethu omuhle, umntanakele ngaphambili, amehlo ethu uyakhuleka ukuthi makadlule kuye, kodwa abheke kuwe okunguwena mqalisi nomphelelisi wokukhula kwethu. Khuluma noNkosi yami namanje ntambama, singabantwana bakho silalele. In Jesus' mighty name, amen. Oh, I love you, Jesus. Oh, I Ningangikwateli, ngisasenani. Haleluya. Ngiyanikhumbula. Yenzeka lethi umfundisi wathi angikukhohlwanga ne. Ngibekezeleleni. Haleluya. Ngibonge kakhulu mntanami. Uyakwazi ukuhlokoloza. Bese kuthi kimi mangikhuleke vela sambe lisekhaya. Asekafushane nje encwadini kaJohn chapter 15 verse 4. John 15 verse 4. Encwadini kaJohane 15 verse 4. Sizoxoxa kafushane indaba zethu. Abafundisi sebashumayele, mina okwami nje ukuthi hambani kahle. Hallelujah. Yes. John 15 verse 4. Oyitholile akakufundela isikhathi asisekho. John 15 verse 4. Hlalani kimi, nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo, kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani, kuphela uma nihlala kimi. Hallelujah. Kunjalo nani uma nihlala kimi. Namhlanje uthi uNkulunkulu masikhulume nge-relationship with God. Ubudlelwane noNkulunkulu. Hallelujah. Kanti yini ubudlelwane? Ubudlelwane kungenzeka kube ngabantu ababili. Futhi kungenzeka kube ngabantu abaningi abazwanayo ababambisana ezifeni zonke. Haleluya. Ubudlelwane benza ukuthi umuntu onobudlelwane naye ungazami ukumthukuthelisa noma ukwenza izinto angazithandi. Ubudlelwane benza ukuthi noma ngasenzanga kahle Uma ngibuya kuwe ngithi ngicela uxolo, ungixolela ngendlela yokuthi awubi namadumo. Ubudlelwane benza ukuthi uma ngisebuzimeni ngoba nginobudlelwana nawe uvele kuqala uzongithwalisa lo msebenzi. Asikhulumeni kafushane bazalwane ngabazalwane abangcono abazi ubudlelwane. Asithi mhlambe unobudlelwana emsebenzini nomqashi wakho. Awumanamane ukulove emsebenzini ngoba unobudlelwane nalo mqashi. Uma ungumntwana wesikolo aningizwe kahle. Uma unobudlelwane nothisha awumanamane ulove ngoba unobudlelwane nalothisha wakho uyacabanga ukuthi uthisha uzawuthini uma ngimanamane ngilove Yes. Kanjalo uma unobudlelwane nebandla akumanamane uma nihlale kabi bhethe ngoba uyazibuza ukuba ibandla lizothini ngawe nalo ibandla uma lingakuboni liyakhathazeka ngawe ngoba unobudlelwane nebandla kodwa le ndaba yebandla ivakali kahle. Uma unobudlelwane nomuntu awufuni ukuthi lo muntu aphatheke kabi, uyenza ngazo zonke izindlela ukuthi lo muntu aphatheke kahle. Haleluya. Akasikhulumeni kafushane ngobudlelwane noNkulunkulu. Akuqali la kukhulume khona namhlanje. Ngesinye isikhathi na ukhuluma indawo na unika abafundisi bathandaze, bazawuthatha yonke information yakho. Umfundisi usigudla sekashilo. Ubudlelwane noNkulunkulu buqala emandulo. Elithi iBhayibheli uNkulunkulu bekalinjalo ngokuphola kwelanga. Bekabuye emhlabeni asemhlabeni azoxoxa nomuntu ngoba anobudlelwane naye. Azozwa ukuthi uvuka njani. Kwahambe njani usuku lwanamhlanje? Bese uyamnikeza i-report ukuze babe same page labantu. Ayikizwakala. uDavide bekangumhlobo kaNkulunkulu. Okusho khona ukuthi bebanobudlelwane noNkulunkulu. Ngabe wena unobudlelwane naye? Nansi indaba esikhuluma ngayo la kuJohn 15. Angaze la ukuthi lami maliqala lizothi umvini owona wona. Sithola uJesu qobo uzifanisa nesihlahla. Uthi mina ngingumvini owona wona. Ngamanye amazwi ikhona imivini eminingi. Kodwa yena ungumvini owona wona. Hallelujah. Iyamangaza le ndaba ukuthi kungani phakathi kwey'hlahla ezingaka amane akhetha umvini. Kusobala ukuthi le ndawo bekashumela kuyo noma bekaxoxa kona ngale ndaba kwakugcwele imivini. Bekafuna abantu ba-understande noma bayizise ngcono uma xoxa ngemvini ngoba yilona loyo unaso noma uyasazi isihlahla somvini. Uma ubheka ngeke azinikeza isikhathi. Ngibheka isiko somvini. Isiko somvini kasifani nezinye iy'hlahla. Sikhulu kodwa uma ukhuphuka naso uzawuthola kwezinye indawo ngabe sithungiwe. And sizikile iy'mpande zazo zishona phansi. Aningizwa kahle ngizangizwa noma ngiqhubeke. Ngithi mina isihlahla somvini kasinyakaziswa umoya. Isihlahla somvini asinandaba nesizini. Anizwa kahle. Hallelujah. Ngoba iy'mpande zaso zizikile. Noma kusehlobo siyaphila. Noma kusebusika siyaphila. Noma imvula iyana siyaphila. Noma imvula ingani siyaphila. Hallelujah. Kodwa inkinga yinye nawo amagatsha. Uma kunomoya amagatsha ayasafaka. Uma imvula ingani amacembe ayabuna. Uma kunomoya omkhulu amagatsha ahlushwa yisizi. Haleluya. Lithi iBhayibheli hlalani kimi nami ngihlale kini. Njengalokho igatsha lingethela isithelo. Haleluya. Lilodwa. Ngamanye amagama igatsha lingasuka kulesiko liyafa. Igatsha lingasuka kulesiko liba izinkuni liyabaswa. Haleluya. Uthi kanjalo nami hlalani kimi. Ngamanye amazwi asihlale kuye ngoba izinto zihamba kahle. Sihlala kuye noma kusebusika. Sihlala kuye noma kusehlobo. Sihlala kuye noma sesigula. Sihlala kuye noma izinto zihamba. Hallelujah. Asihlale kuye ngoba sijabulile. Kodwa sihlala kuye ngoba ngaphandle kwakhe sizokufa. Anizwanga nini uPetru akhuluma nami uthi siyosuka kuwe Nkosi siyephi ngoba bazophila kuwe. Sihlala kuye ngoba bazophila kuye. Sihlala kuye ngoba kuphila kuye. Asihlali kuye ngoba sijabulile. Kodwa sihlala kuye noma singajabulanga. Lobo budlelwano uNkulunkulu abufuna nomuntu ukuthi masinamathele kuye ngaso sonke isikhathi. Haleluya. Akagcini lapho. Uma uzofunda incwadi yesambulo uzathi bheka ngiyanqonqotha. Sekuphele bonke abaprofeti abo-450. Uthi sekusele mina ngedwa. Yes. Abaprofeti bonke sekubabulele ubani. Kodwa ngoba bekanobudlelwano noNkulunkulu. Athi omunye nakahlabelela uma ngithi shande shande baba siveze. Ngoba wena uma uthi shande shande usavela na. Yes. Kodwa u-Elijah bekanethemba ngoba bekanethenjilo. Wayekwazi ukuthi uphila naye. Wayekwazi ukuthi uhamba naye. Athi umhlabeleli cha angingedwa. Wayekwazi ukuthi noma phakathi kwalesa simo akasiyedwa. Hallelujah. IBhayibheli uthi ake senze umhlatshelo. Haleluya. Uma bayenza umhlatshelo uthi bakuqale nina. Ibizo wenu uNkulunkulu. Bathi bambiza kwenzeka kalutho. Ake kunamazwi awakhulumayo Elijah. Uthi khulumani kakhulu ngoba mhlawumbe ulele uzovuka. Yes. Bathi babemeza baze bazixwebha kwaphuma igazi akwenzeka ngalutho. Uthi nakangena yena lalela umuntu one-relationship noNkulunkulu. Hey. Akathuswa isimo, akatatazeliswa isimo, akanandaba ukuthi abantu bathini, kodwa uthi thelani amanzi abe maningi. Thelani, babathanda ukuthela iphindane ithele. Yes. Ngoba unobudlelwano noNkulunkulu. Elijah ukhuluma igama elilodwa. Yehla mlilo. Hey. Athi Lalela-ke, lalela ngikutshele. Lithi iBhayibheli ngoba bekanobudlelwane noNkulunkulu. Yes. Wayekhuluma noNkulunkulu. Lithi uNkulunkulu wehla. Umlilo washisa konke, lize lithi ngamanzi washisa waphuthuma. Ngoba bekanobudlelwane noNkulunkulu. Wonderful. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Ake sivule John 14. John 14 sifunde uverse 23. Olitholile makalifunde masinyane. John 14 verse 23. 23. UJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda, uyakugcina izwi lami. Uma umuntu enza ngifundisa ngizwaka kahle. Uma umuntu engithanda, uyakugcina Izwi lami. Yebo. Ubaba uyakumthanda, siyakuza kuye, sihlale naye. Ake ufunde ngelinye ihumusho lapho Joseph. Ngifuna laba abalizwisise ngcono. Hallelujah. Nabantu abangalizwa bakhuluma ngokuhlala naye. Jesus answered and said unto him, If a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. Elinye lithi and make our homes. Hallelujah. Uma umuntu engithanda, hallelujah, uyogcina izwi lami. Ngamanye amagama uma uthanda umuntu, uma unobudlelwane nomuntu, ugcina imithetho yakhe. Nangabe noma sikwenzi, nawe ukwenzi. Nangabe mina ngihamba ebusuku, nawe uhambe ebusuku. Nangabe mina ngithukani, nawe uthukani. Ngoba Yonke inkinga yakho uyaziwa yibo. Akusadingeki ukuthi ufone, akusadingeki ukuthi uvakashelwe, kodwa sewuhlala naye. Haleluya! Uma uhlala naye, lithi iBhayibheli, ubumnyama bawusondeli, ngoba sewuhlala naye. Uma uhlala naye, ukugula kusekho. Uma uhlala naye, inhlupheko kayisekho. Uma uhlala naye, sekumnandini ngaso sonke isikhathi. Uma umuntu emthanda, makagcine izwi lakho. Haleluya, amen. And uma ugcina izwi lakhe, uba uyokumthanda. Haleluya! Awufuni yini ukuthanda ubaba? Awufuni yini uNkulunkulu azohlala nawe, ungasabi? Phela ngale ndlela senza ngayo, siye sithi siyakhuleka, sibika iy'nkinga zethu, angithi? Kodwa uma sebahlala nawe, akusadingeki ukuthi uripothe, ngoba inkinga yakho inkinga yakhe. Akizwa kahle? Ukuhluleka kwakho ukuhluleka kwakhe, inhlupheko yakho inhlupheko yakhe, ngoba uhlala naye. My, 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 my. Haleluya. Hallelujah. Kanti akekho yini othi, "Nami ngiyafisa, ngingayenza njani ukuze lo budlelwano?" Into yokuqala kumele uyenze, kumele usindiswe, ube umntwana kaNkulunkulu. Into yesibili kumele uyenze, kumele ufunde izwi lakhe. Into yesithathu kumele uyenze, kumele ube umuntu okhulekayo. Kanti ngizwa kahle? Ngithi mina, uma ufunda izwi, uNkulunkulu ukhuluma nawe. Haleluya! And uma ukhuleka, wena ukhuluma noNkulunkulu, umtshela iy'nkinga zakho. Uma sewusindi, uqala ngokusindiswa, bese wenza njani? Bese uyamiswa. Ngihamba nawe wena. Uyasindiswa, funda izwi, uyakhuleka. Haleluya! Kanjalo sewunobudlelwano. Uma ekhona phakathi kwethu othi, "Nkosi, izinto zami bezingasahambi kahle, namabhizinisi wami bengasahlangani ngendlela efanele, and ngiyahamba ngifaka ama-CV left and right," okusobala ukuthi bengasenabudlelwane noNkulunkulu, kodwa namhlanje ngiphakamisa isandla sami, ngifisa ukuba nobudlelwane nawe. Anginandaba ukuthi anginabudlelwane nabantu, anginandaba ukuthi abantu bathini ngami, kodwa ngifuna ukuba ubudlelwane nawe. Haleluya! Uma unobudlelwane noNkulunkulu, kuvuleka iminyango evaliwe. Uma unobudlelwane noNkulunkulu, kuyenzeka izimangaliso empilweni yakho. Uma unobudlelwane noNkulunkulu, uhlala njalo ekukhanyeni. Kodwa inkosi uzwe mina namhlanje, nami ngifisa ukuba nobudlelwane nawe. Kudala nobudlelwane nabantu, abazange bangenzele lutho. Abaningi baye bangithembisa, kodwa kuzange kwenzeke lutho. Abanye baye bangibonisa izinto ukuthi lapho ngisenkingeni bangishiya ngingedwa. Kodwa wena njengoNkulunkulu othi uma nginobudlelwane nawe, awusoze wangishiya futhi awusoze wangidela. Ake bahlabelele abahlabelelayo, bese uthi, "Nkosi, ngifuna ubudlelwane nawe." Ezingaphambili sikhulekela lapho. Uyangazi, uyangihlelela, ehlolisisa imicabango yami. Ebengikubani ngize ngithande kangaka izulu? Jesu uyagazi, uyangihlelela. Siyabonga mdala wezisuku. Sibonga izwi lakho Nkosi. Esikholwa sithemba ukuthi lona lodwa kaliphumi libuyandabatha. Sibonga Nkosi yami ukwenza kwakho kungafani nokomuntu. Sibonga ukukhuluma kwakho Nkosi okungafani nokomuntu. Esikholwa sithemba ilona lolo lizwile izwi lakho Nkosi ukhulumile ngendlela uthanda ngayo. Sifisa ukuba nobudlelwane nawe Nkosi. Sifisa ukuhamba nawe. Sifisa ukulandela wena. Sifisa ukuphila nawe. Sifisa Nkosi yami ukuhamba ezinyaweni zakho. Siyibandla lakho namhlanje. Silibayethe ngonyama. Sisize Nkosi yami. Sinamathele kuwe njengegatsha Nkosi yami elizothela izithelo njengegatsha Nkosi yami elinamathele emvinini. Size Nkosi yami ngoba ngaphandle kwakho singenze lutho. Baba siyakholwa siyathemba. Babusise Nkosi abantwana bakho asebalizwile izwi lakho ngokukholwa egameni likaJesu kuze kube phakade naphakade. Amen. We thank the Lord of God for the word he heard. Hallelujah, bazalwane izwi lakhe alehli lingenamsebenzi futhi alibuyeli emuva lingawenzanga umsebenzi. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Esikhathini samanje sizamukela ngaphambili the prophet of God. Amen. Umfundisi wethu uMasilela. Hallelujah. Uzoza ngaphambili. Hallelujah bazalwane for the word of thanksgiving. Vote of thanks. Amen bazalwane. And then an announcement. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ukungibekezelela. Amen. And for receiving me as well bazalwane. Amen. Sizobangela ngaphambili sisahlabelela. Amen. Amen. I know you mean it. Siyabonga kakhulu. Ngabe bekune-blind of ikhetheni, ngabe ngiyifaka lapha ngoba ilanga malishona usaboni kahle, wena umkhanyo vele ushaye straight. Bazalwane, sibonge kakhulu, sibonge ukuphumelela kwenu ukuthi ni-honore le conference ngale ndlela ephumelele ngayo. Haleluya. Asiqale sibonge isigodi saseMidrand. Siyazi ukuthi isigodi asi-fresh, new from the box with upastor Sibanye. Phakama, pastor. Hallelujah. Ayikho into enzima njengokuqala ibranch. Nina bazalwane, manibona kunenceku kuthiwa basho kubhizi ngebranch, ningayidali ukuthi hayi, indoda ejabulile leyo. Kuza thina ekudala sesimkantshubomvu, siyakwazi ukuthi uyahuzuka, uhuzuke, uhuzuke. Siyabonga mfundisi ukuthi ngesikhashana esincane ube nalabazalwane. Akunike bona ukuthi kusebenze nabo. Haleluya. And ne-commitment, siyabona ama-crusade abekhona, izimvuselelo benazo, siyabona ukuthi kune-progress and we pray. Sibonga ukuthi kuma-conference nize futhi in numbers to show ukuthi you are a living branch. So we really appreciate and we honor leadership, i-committee osebenza nayo, ukuthi uNkulunkulu ngathi anga-adda more of his grace. Hallelujah. And we want to thank Witbank for coming. Yazi Witbank i-skeleton. Hallelujah. Bafundisi, siyabonga. Njengoba bekasasho mama ukuthi where the vision started. Hallelujah. Bazalwane, you must know ukuthi I used to be a Witbank. Hallelujah. Yes, ngifunde Witbank, bengise college Witbank, kwami bengise Witbank. Hallelujah. So uma ukhuluma nge-Witbank, ukhuluma nge-background yami. So siyabonga Witbank for coming also nokuthi nivume ukuthi nihoste esiDenmark. Hallelujah. So, nisenza sibe bakhulu kulo mphakathi, bayabona ukuthi nathi sinabobhuti nosisi somewhere. Yes, when you cross the border, you find us. When you cross the border, you find us. So thank you. May God protect and keep you and bless you more. Hallelujah. Siyabonga Delmas for hosting a conference engalendlela, beautiful. It's a short day. Siyabonga kakhulu i-commitment yenu kuko konke ama-preparations. Izolo bengisebenza, ngishayise late kulo msebenzi ebengiwusebenza, but i-confidence enginayo kulabazalwane, haleluya, ngitshela omunye ngithi some years ago I used ukuthi kube yimi uphithizelayo from, let's say, Wednesday phithizela, but now I don't even look at my bag. Ngiyazi ukuthi ngithole into right. Kunabazalwane uma baqala ukusebenza ababheki ukuthi omunye wenza, bavele basebenze. Uthi uJesu kibo ku-15 verse 15 kule ncwadi kaJohn uthi, "Angisanibizi njengezinceku nina, you are my friends because I've confided in you." Sengikhulumile nobuhlungu bami niyabazi, amasikazi wami niyawazi, iy'hlupheko zami zakuphasti niyazazi. That's why when you work, you work as close friends. You are a friend indeed. Hallelujah. A friend indeed is a friend indeed. Hallelujah. So as a leader kuba mnandi ukuthi ubone izinto sezenzekile, njengoba nibona bazalwane, ama-department asebenzayo asilungisela le hall, ukudla sidle kamnandi. Haleluya. Ama-ushers wethu, ama-worshippers wethu, awu bazalwane, singabonga kakhulu. Lezimali zenu enizifakayo bazalwane nonke ukuthi i-conference. Abangabonakali. Kunalabafundi abangabonakali. Haleluya. Kodwa kukhona abakwenzayo okukhulu. Akusiwo wonke umuntu obonakalayo owenza umehluko. Abanye ababonakali basithi haleluya. Siyanibonga bazalwane. Haleluya. Ukuthi this committee, this is your church, this is your ministry, this is your conference. Like the vision said, you are not called to be gods, but we are the body of Christ. Singumzimba sonke. Ngelinye ilanga sobizwa sonke. Uthi uMose wayethembekile endlini yakhe noKristu wathembeka. Nathi sifisa ukuthembeka. Haleluya. Kulomhlambi uNkulunkulu asinike wona sifisa ukuthembeka. So zonke ikhulumo ezikhulumile abanye bethu bazalwane abanye bethu abakhona abasebenza la uma bafika bayi-Sunday school, but today are you with me? Nikhona bazalwane? That's why ngibona senginey'nwele ezimhlophe. Akulungile, umama sekazibiza ngomama uSosimo. Nathi ngingumama uSosimo. Oh my God, it's a blessing. Are you with me? Then she was 14 years, Sunday school and others. So you see ukuthi there is something that God has done. So we really, really are elders now. Sesima-elder. Siyabonga ngazo umama ukukhona la waseKwaMhlanga bona ekuseni ngasekambeni. Usekhona sekambeni. Hallelujah. Next year uNkulunkulu angisize ngikwaNdebele. Next year ngiyovula ibranch eVerina. Ngiyathutha. Hallelujah. Hey, I'm not joking, I'm serious. So mama soba naye eKwaNdebele uNkulunkulu akasisize siphile. Hallelujah. Sibonga kakhulu mama ukuthi ube khona. Mama Masango, hallelujah. Sike saba neyinkonzo namhlanje. I think several times, some years sisesenesikwelede but manje sesiya ngebranch. Hallelujah. Sibongile abazalwane bonke abaparticipatile namhlanje yenze umehluko empilweni zethu. Izwi that fell upon us, we needed that word. Abasifakazele, basikhuthazile, basikhumbuza ukuthi God is still doing something. Hallelujah. We pray for more testimonies. I say we pray for more testimonies. Bawungaphumi kule ndawo kule conference ungabanga nobufakazi. Hallelujah. Siyabonga mfundisi.